inkonzo yethu ngokuthola ingoma ku-hymn 18 kucilongo levangeli. Amen. Hymn 18 kucilongo levangeli. Hallelujah. Amen. Uthando lukababa lunje ngolwandleko lubanzi lujulile luyasekayi lwafinyelela kimi Siyabonga Baba ukuba wena usibuthene lapha namhlanje ngomusa wakho ohlezi phakade. Siyabonga Nkosi yami ukuthi usibize lapha namhlanje ukuze sibuye sizwe izwi lakho Baba. Siyabonga umusa ongaka, abanye sibancwabile izolo Baba, kodwa thina siyaphila ngomusa wakho ohlezi phakade. Siyabonga Baba, hlala nathi kule nkonzo, ube nathi kuzaziso, ube nathi nxa kuphuma ilizwi, ube nathi umoya wakho Baba. Singaqali wena ungekho, siyathemba ukuthi sewukhona ngokuba lapho kuhlezi ababili noma bebe bathathu ngegama lakho Jesu, nawe ukhona. Ngiyathemba, ngibonga konke ukuthi uzoba nathi kule nkonzo ngegama lika Jesu Kristo ngiyabonga. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ayikho enough. Hallelujah. Amen. Siyabonga lesi isikhathi sezaziso. Amen. Hallelujah. Amen. Isikhathi sezaziso, isaziso sokuqala ngokuthi ibandla liyabingelelwa nokuamkelwa lapha ekhaya ngegama lika Jesu Kristu. Amen. Hallelujah. Siyabonga kakhulu ukuba lapha ngomusa kaNkulunkulu. Sibonga kakhulu nokuba nemvuselelo izolo eMsholozi. Amen. Ngiyathemba bafikile abemsholozi yakithi. Siyabonga kakhulu, uNkulunkulu akusise. Singakayi phambili nezaziso, sinezivakashi. Amen. Hallelujah. Amen. Siyabonga ukuvakashelwa lapha ekhaya. Amen. Kodwa ngizocala ngale ndlela, sinaye umama wethu lapha osivakashele lapha ekhaya
ubuya ebukhosini eMariti. Sinayo mama usivakashele lapha obuyayo ebukhosini eMariti. Awu sijabulile kakhulu. Bekhona mina ngingekho. Ngathi hayi ngizobuya ngibe khona manje ngokuba naye ukhona siyabonga kakhulu. iBhayibheli lithi sithandazele labo abasiholayo balapha emhlabeni. So mama yazi ukuthi wena nobukhosi bonke baseMariti siyanithandazela futhi siyanithanda kakhulu. Last week sizwe ilizwi lokuthi beyikhona enye isotsha lacela ukuthi lihambe liyobiza uJesu ngokuba inceku yabo beyigula kuthiwa beyiseduze nokufa. Kuthiwa le inceku uJesu esendleleni yokubuya yathi cha Jesu ungabuyi lapho, ungabuyi kimi ngokuba mina ngiyazi ukuthi nginawo amandla. Ngiyabiza abantu laphaya ngithi buya lapha bayabuya, ngibatshele ngithi yangaphaya nabo bayaya. Haleluya. Amen. Kuthiwa le nceku yathi Jesu yisho yizwi. Haleluya. Amen. Konke kuzoluka ngenceku yami. So nathi sithi uJesu makasho yizwi kumama ukuze yonke into ilunge. Amen. Haleluya. Amen. In fact laba bantu becela uJesu bathi no, inceku le sifanele ukuba isindiswe isizwe ngokuba yasinika nomhlaba. Haleluya. Manje sithi naye umama kufanele ukuthi uJesu ambusise ngokuba naye wathatha isikhathi sakhe wabuya wasivakashela. Haleluya. Manje ngingakayi phambili nezaziso mina ngizohlala phansi ngimcela ukuthi abuye khona lapha ukuze abingelele ibandla. Amen. Uzobuya umama abingelele ibandla lakhe vele. Haleluya. Thina singabashumeli kuphela, sina siyashumeza kodwa vele ibandla lakhe. Manje besizocela sizocula ichorus umama abuye lapha phambili ukuze abe namazwi amafishane nebandla. Amen. Umkhuleko unamandla umasikhuleka ngokukholwa uJesu ngibonge abazalwane bonke labakhona. Angathi ngaqala ngisini kugcwala nje injabulo enhlizweni yami. Ngingasini lutho nje kubese uNkulunkulu uyakuphakamisa. Kumusa abazalwane. Ngeligama ke uma bangitala ekhaya bathi ngimrita. Elinye ke ngilithanza kakhulu ngumthandazo wakaMatsani Sibongo. Sisebukhosini bakaMathibela ngaphansi kwenkosi yethu lekhulu Khoshelamek Mathumba Mkwena. Sineke sihleli eMariti, mina nobhuti wami akekho la, bantu uyadi kusikhona. Sitibuna siphethe nje iMariti yonke ya ibuswa ngithi sibekiwe nje ngokukholwa nangokuthemba.
So siyajabula kakhulu sibukhosi eMariti. Amen. Ukuthi sifike eTuke bazalwane basiphathe ngalendlela basiphethe ngakhona. Nathi siyathembisa sibukhosi ukuthi sibantwana bala ekhaya. Sakhulela ke thina enkosini. uNkulunkulu siyamati ukuthi usithatha kuphi asise kuphi. But angisho lokhu kubuya eTuku kwenkosi yami ekhaya. Uma siloku sikhuluma ngenzaba yendzawo nabo bonke. Kuyamjabulisa kakhulu ukuthi iMariti ngalendlela ingayo bazalwane bekungasi indzawo nekahle. Ugebengu labe kugqwele khona. Donke tinto labe tenteka khona. Kepha ngenxa yaloNkulunkulu nemthandazo siyayibona iMariti uNkulunkulu uyayivuselela. So siyabonga kakhulu ku Faith Mission ukuthi nisibone singasibancane nithi hae siyayifuna indzawo eMariti mfundisi. La siyofika singene khona sikhulume ngaNkulunkulu sivuselele uNkulunkulu. I'm not a stranger kulabaningi lakulendzawo. Labaningi babuswa ngithi eMariti. Labaningi uma banetinkinga bagijimela khona le ngikhona khona. Sikhona kubasita. So uma sikhona kusita nanoma ngabe ngibani for the sake yesive sethu. Ngicela nitshele ileadership yonke. Nibatshele ngabo bonke bazalwane ukuthi sibukhosi sivule intandla. Siyafuna lento ukuthi nathi ibe khona iphile. Kungako bathe hamba uyobavakashela ubahlole babantwana bethu. So nathi sinithwele sihamba nani emthandazweni yethu siyanibika ukuthi uNkulunkulu aniphe amandla njengoba nikhona ukungena eMariti ngelisisani nikhona ukuthi nani nithole iMariti bamade uNkulunkulu. So ngani siyajabula ekhaya la ngibuya khona ungabona ubukhosi bumeso. Uma ngiqedza ukukhuluma ngibe senithi bakwena. So nalana nto sibakwena ngoba kunesive sabakwena. Ngiyabonga mfundisi. Hallelujah. Hallelujah. Siyajabula kakhulu bantu bakaNkulunkulu ukuba nabantu bebukhosini ngokuba nabo izulu ngelabo. Haleluya. Thina singabantu bevangeli sichunyayeza lapha ukuthi umuntu uyasindiswa azalwe ngokutsha angcweliswe ababathizwe nangamandla omoya oyingcwele. Haleluya. Manje njengokuba sizwile amazwi kaMama siyabonga kakhulu sithi hayi sisathandaza sizoqhubeka nokuthandaza ukuthi yonke indawo yaseMariti ibusiseke. Amen. Haleluya. Amen. Manje besizocela abanye abasivakasheleyo bonke abangena for the first time lapha nabo basukume asitholanga amagama ukuze ibandla nabo libabingelele. Amen. Bonke abasivakasheleyo bangasukuma kancane nje uNkulunkulu uzobabusisa. Asibenzelele amen. Amen. Siyabonga kakhulu abanye abatsha ngalemuva sithi niyamkelekile lapha ekhaya. Amen. Konke enikufunayo uNkulunkulu makanenzele khona. Aphendule nemithandazo yenu. Siyabonga singahlala phansi. Haleluya. Siyabonga kakhulu bantu bakaNkulunkulu. Enye isaziso ukuthi next weekend umholi uzoba ekhona eJobeki. Uyabuya ubaba wethu sinomholi uReverend Sinyathi nguye oholayo leli bandla. Besinaye last year. Angithi ngisho ngathi last week asithandazeni ukuthi this year aye eMariti. Amen. Haleluya. Amen. Mina ngokukholwa ngiyambona aseMariti. Amen. Haleluya. Kodwa ke asithandazeni ukuze kwenzeke
untando lukaNkulunkulu ukuze umholi wethu aye eMarithi sibe nemvuselelo khona. Amen. Manje bonke abafunayo ukuya eJoburg next week sizwile ukuthi i-transport izoba 200 rand. Amen. Umuntu oyi-1 ngithi kuzohambiwa sizozwa ngeservice elandelayo ukuthi sizophuma sikhathini ngoSunday. Abanye bazoba ngale, abanye bazoba ngapha, nalapha inkonzo sizoba sikhona. Kodwa abafunayo ukuya eJoburg ukubona umholi bangabhalisa kuba kumsekele nxa siphuma kule nkonzo. Amen. Angithi ngayizwa ukuthi i200 ngiyokuthela ipetrol kuphela ngithi konke kulungisiwe. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu asibusise. Asithandazeleni ukuchubekela phambili kwevangeli. Amen. Sithandazele nomholi wethu Reverend Sinyathi kanye nomama. Amen. Sithandazele aba board of trustees from the headquarters to Mozambique, sinebandla eMozambique, sinebandla eMalawi, sinebandla eBotswana, sithandazele ne-board of trustees yalapha eSouth Africa. Sithandazele nabafundisi bonke, sinomfundisi uNemramba simthandazele, sinabanye abafundisi, sinomshumayeli, umshumayeli umfuni, naye xa ningamboni lapha ungokuba umsebenzi omningi ungale eNorthwest. Amen. Sine branch khona ngale Northwest, so manje ngimthumile ukuthi aye khona. Hallelujah. Asithandazelane nathi, omunye athandazele omunye. Nxa ubona omunye engekho umthandazele. Namhlanje bakhona abanye engibabonayo bengibathandazela, namhlanje ngiyababona. Futhi ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi uzwile umthandazo wami. Amen. Hallelujah. Amen. Siyabonga kakhulu. Sizoba nePasika. Amen. iPasika yethu izoba Venda. Amen. Kuyi-village enye bayibiza ukuthi eBhungeni, kaBhungeni. Amen. Angithi asilungiseni sibhalise sonke asiyeni ePasikeni. uNkulunkulu uzosibusisa sibhalise ukuze sibone ukuthi how many people do we have nokuthi sibalungisele indawo zokuphumula. Hallelujah. Siyabonga kakhulu. Sizoba nayo le nkonzo, ngemva kwale nkonzo sithola ukudla, then sibe inkonzo elandelayo. Hallelujah. Asitholeni ingoma kuTilongo hymn 233. Hymn 233 kuTilongo levangeli. Yekikhaya elihle nantiya thina silibona ngamehlo enhliziyo, omasinyane siyakulishi izwe elingajabulisiyo khaya la lihle
amehlo sithole umthandazo. Ubaba siyabonga lekuseni baba. Sifike endaweni ngelizwi lakho. Sikusukile ukukhuluma nathi izolo ngelizwi lakho. Babonile abakithi mababuye enkonzweni. Nanamuhla nabo ababuye. Uthe lapho okuhlangana khona ababili nabathathu ngegama lakho wena ukhona phakathi kwabo. Usisa le nkonzo baba. Usisa lo muntu wakho baba. Isikhathi selizwi lakho. Ithuma bekhona abagulayo baba. Uma bezwe izwi lakho baphile. Abafuna ukuthathelwa izolo uma bekhona bathathelwe izolo. Le nkonzo yonke baba ishiye egameni lakho. Ithi kusisa Jesu siyabonga konke egameni elihle lomsindisi wethu. Amen. Amen. Wabethelwa eCalvary, wabethelwa eCalvary, Calvary umthwalo wesono sami. Wabethelwa eCalvary, wabethelwa eCalvary, Calvary umthwalo wesono sami. Siyabonga uNkulunkulu owasifikisa kulesi sikhathi selizwi. Haleluya. Ilizwi liyaphila. Ilizwi likaNkulunkulu liyabona. Siyalibonga leli lizwi. Futhi lapha evangelini siqhakathekisa kakhulu ilizwi. Ukudlula konke okunye. Haleluya. Ngakho ngiyacela kubandla ukuba nxa isikhathi selizwi sifikile siphaphame, silalele, sihlale kahle, nabantwana bahlale kahle bangenzi umsindo ngokuba ukhuluma uNkulunkulu ngelizwi lakhe. Haleluya. Sike safunda in Ecclesiastes chapter 5 verse 1. It says, when you go, be careful of your foot when you go to the house of God. Be more ready to hear. Hallelujah. Kumele sibe more ready to hear. Hallelujah. Omunye nomunye enhlizweni yakhe athi
uNkulunkulu khuluma nami namhlanje ngifuna ukuzwa uthini ngami. Haleluya. Uzobona uNkulunkulu uzosibusisa. Asiqaleni lapha ku izihlabelelo 103. Psalms 103 siqale from verse 1. Umanye amaBhayibheli esiZulu amahubo. Haleluya. Izihlabelelo 103 siqale from verse 1. Mbonge uJehova mphefumulo wami, nakho konke okuphakathi kwami makubonge igama lakhe elingcwele. Mbonge uJehova mphefumulo wami, ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe emihle. Haleluya. Ukubonga uJehova. Haleluya. Kuthiwa mbonge uJehova mphefumulo wami, nakho konke okungaphakathi kwami makuyenzeni? Makubonge. Haleluya. Nakho konke okungaphakathi kwami makumbonge uJehova. Asiyeni abaseThessalonika bokuqala, 1 Thessalonians chapter 5 verse 18. Hallelujah. AbaseThessalonika bokuqala chapter 5 verse 18. Nibonge ngakho konke ngokuba lokhu kuyintando kaThixo uKristu ngani. Hallelujah. Ngokuba lokhu kuyintando kaThixo uKristu ngani. Kusho ukuthi intando kaThixo uKristu ngathi yikubonga. Haleluya. Namhlanje sibonga izinto eziningi. Sibonga ukuthi sinesivakashi, sibonga ukuthi abasebukhosini benathi namhlanje, sibonga ukuthi sivukile. Yazi ukuvuka nje, ukuphefumula nje, kumele sibonge. Haleluya. Yabona le technology yethu ibuye nezinto eziningi. Uzothola ukuthi ngesikhathi uyolala sicheka amafoni angithi ukuthi ngubani uthe ukhuluma nami ku WhatsApp. Nxa sivuka siyacheka ukuthi kumele siqale into yokuqala sibonge. Hallelujah. Early in the morning you rise up and say Jehovah ngiyabonga. uDavida uthe I even wake up early in the morning. Ebusuku I rise up and give thanks to God. Hallelujah. Kumele sibonge bantu bakaNkulunkulu. Ukubonga kunamandla ngokuba hiyo kuyintando kaNkulunkulu. Nxa ufuna ukwenza intando kaNkulunkulu bonga uJehova. Hallelujah. Kuthiwa washo uDavida esembonga uJehova uthi manje sengimdala ngikhulile angikaze ngibone umuntu kaNkulunkulu edelwe. Haleluya. Angikaze ngibone umuntu kaNkulunkulu elahliwe. Manje ngithi ngiyabonga. Haleluya. Nathi asibonge uJehova. Uthiwa kuzihlabelelo mbonge uJehova mphefumulo wami, nakho konke okungaphakathi kwami. Haleluya. Nakho konke okungaphakathi kubonga umphefumulo kuqala. Yabona umuntu is consisted of 3 beings. There is a soul. Hallelujah. There is a spirit and there is your flesh. Manje kuthiwa mbonge uJehova mphefumulo. Asimbongi ngenyama, simbonga ngani? Ngemphefumulo wakho. Haleluya. Nakho konke okungaphakathi kwakho. Haleluya. Namhlanje inhliziyo yakho mayiphakame ithi Jesu ngiyabonga. Isandla sakho masiphakame sithi Jesu ngiyabonga. Inyawo yakho mayiphakame ithi Jesu ngiyabonga. Haleluya. Mbonge Jehova mphefumulo wami, ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe emihle. Haleluya. Bantu bakaNkulunkulu singakhohlwa
ukuthi uNkulunkulu wasenzela lokho. Abanye uNkulunkulu wasithola sinje, namhlanje siphilile, namhlanje sijabulile, namhlanje ekhaya kulungile ngenxa yentando kaNkulunkulu. Hallelujah. Asiyena lapha ku 107. Siyadlula lapha, inkonzo yethu ayikho lapha. Sithanda ukuqala ngokubonga. 107 izihlabelelo verse 1. Bongani uJehova lokhu elungile, ngokuba umusa wakhe uhlezi phakade. Mabasho abakhululiweyo bakaJehova, bona abakhulula esandleni sezitha. Hallelujah. Mabasho abakhululiwe bakaJehova. Thina sonke ukuba lapha kusho ukuthi sikhululiwe. Hallelujah. Yazi, if we were to kulapha kuma television wethu bekucount wena radio namhlanje bayayenza ukuzwa ukuthi kuthiwa namhlanje kushone isibani bani, kushone isibani bani. If we could see the total number of people who died only last week, yazi besizombonga uNkulunkulu ukuthi sibe lapha ungomusa. uDavid uthi mbonge uJehova ngokuba umusa wakhe uhlezi phakade. Wena awuphili ngokuba unamandla. Uthe iBhayibheli lithi abamandla bayaphela, kodwa abamthembayo uJehova bathola amandla amatsha. Noma bebadala bathola amandla amatsha. Abagogo bakhona abamkhonzayo uNkulunkulu, uyababona nobuso bakho buyakhazimula ukukhombisa ukuthi every single day bathola amandla amatsha. Abatsha bakhona nabona bathola amandla amatsha. Amadoda akhona evangeli akholwayo loNkulunkulu athola amandla amatsha. Hallelujah. While abanye bayezinyangeni bafuna amandla, amadoda akhona ayaguqa ngamadoda. Athi Jehova siyakubonga. Ukubonga nje uthola amandla. Ukubonga nje uthola amandla. Manje masibongeni uJehova. Hallelujah. Kuthiwa mabasho abakhululiweyo esandleni sezitha. Siyathembisa ngegama likaJesu. Nasebukhosini khona lapho eMarithi sithi ngegama likaJesu. Isandla lesi sikaNkulunkulu masifike khona sibusise izwe laseMarithi. Hallelujah. LoNkulunkulu usikhulula esandleni sezitha. Ngokuba kunesandla sezitha nesandla sikaNkulunkulu. Kuthiwa isandla sikaNkulunkulu asifinyezwanga ukuba singasindisi. Ngithi khona manje ngikhuluma kanje, simile isandla sikaNkulunkulu eMarithi, siyasiza. Kuthiwa nendlebe yakhe is not deaf that it cannot hear. Imithandazo yonke yaseMarithi nxa singathandaza sisemakhaya, uNkulunkulu uzobelalela, uzobevikela. Hallelujah. Inshumelo yakhona kungathi yajika manje. Ifuna ukubusisa iMarithi. Asiyeni ku Psalms 91. Sizwe ukuthi iMarithi nalo lonke ilizwe laseMpumalanga livikelwa njani. Psalm izihlabelelo 91 verse 11. Hallelujah. Ngokuba wolayeza izingilosi zakhe ngawe ukukulondoloza ezindleleni zakho zonke. Hallelujah. Wolayeza izingilosi zakhe ngawe. Hey madoda, there is no other greater protection than this. Uyazi ukuthi umuntu manje angathi afisi sibona ukuthi wena uhamba uyi1 uphume Joburg ubuye lapha, we want to hire a security. Ngingajabula ngithi there is some sort of status yokuthi kune security, but there is no security that is greater than this promise. Le promise le ukuthi uNkulunkulu wolayeza izingilosi zakhe ngawe wena. Athi engilosi ngithi phuma manje nangu uba uphiri mlondoloze endleleni yakhe yonke.
uthi engilozi nangu Mary uyahamba uye emsebenzini, nangu sibanibani uyahamba uye esikolweni. Ngithi makuphume ingilozi ziye zimlondoloze endleleni. Uyayibona le security yasezulwini. Haleluya. Uyakulayeza ingilozi zakhe ngawe ukukulondoloza ezindleleni zakho zonke. Yazi abanye bayayenza ukuthi bafake nasezimotweni bafake imithi yabo, abanye bafake izintambo, bathi le ntambo le izomlondoloza, bathi hayi nalo muthi lo uzomlondoloza. Ngesinye isikhathi angawukhohlwa umuthi wakhona ekhaya asendleleni, hey ujiya tena i-U10, athi hey ngikhohlwe i-protection yami. Hallelujah. But there is a greater protection. Yasezulwini. There is a security detail. Yasezulwini. Kuthiwa izokulondoloza ezindleleni zakho. Hallelujah. Uhamba laphaya eMariti ucula uthi cha angingedwa ushilo akasoze angishiya cha angingedwa. Noma uhamba uyedwa, in reality ngenyama wena ubona uyi-one, kanti there are angels who are walking with you. Wena usho uthi though I walk through the valley of the shadow of death, I fear no evil. Ngokuba umelusi ukhona. Noma ungene eklasini ubhala mntwana wami, ubhala i-exam, there is a shepherd there who is sitting with you, who is giving you wisdom, ukunika ukuhlakanipha. Noma ungena i-interview, noma ungena phakathi kwabantu, abanye ba-consult ezinyangeni ezinkulu, abanye baye-Chipinge eZimbabwe baye-consulta kwizinyanga, kodwa wena wa-consulta lapha ku-altar yaNkulunkulu. Wathi Jehovah, I am going to this interview. Jehovah, I am going to this business meeting. Jehovah, ngiye esikolweni ngiyobhala i-exam. Hamba nami Jehovah. Ngokuba wena wasithembisa ezwini lakho ukuthi uzolayeza ingilosi ukuthi ihambe nami ezindleleni zami zonke. Yabona nxa ufuna ukuthi lezi ngilosi zisebenze, fika ekhaya noma kusendlini, khipha yonke imithi. Yonke owabeya umuzi ngakho wona khipha yonke uthi ngegama lika Jesu manje lapha kuzovikela uJesu. Uhambe nendlu yakho yonke uthi ngegama lika Jesu. Walayeza izingilosi ukuthi zibe khona. Yazi uNkulunkulu akakuvula amehlo omoya, ungaphuma ebusuku uzobona izingilosi ziyenze i-guard of honor. Nabathakathi lapho abangena. Hallelujah. Because you are protected. Masimonge uJehova. Masimonge uJehova. Ngokuba wasikhulula esandleni sezitha. Hallelujah. Luke chapter 1 verse 37. Hallelujah. Luke chapter 1 verse 37. Sifuna ukukhuluma ngalo Jesu. Chapter 1 verse 37. Akahlulwa lutho uThixo. Amen. Abe ngithi sizoyenza amen. Amen. Akahlulwa lutho uThixo. Amen. AbaHebrew chapter 13. AbaHebrew chapter 13 verse 8. Hallelujah. Amen. AbaHebrew chapter 13 verse 8. uJesu Kristu uyena izolo nanamhla naphakade. Amen. uJesu Kristu uyena izolo nanamhla naphakade. Amen. AbaseRoma chapter 1 verse 16. Hallelujah. Amen. AbaseRoma chapter 1 verse 16. Sibekezele thina siqhakathekisa ilizwi. Amen. Yazi ngifuna ukuthi ngichaze kahle lapha ukuba singaphambani nesibusiso. Amen.
Madoda, nani bomama, mina angiphathanga lutho. Ngiphethe ilizwi likaNkulunkulu. Yilo elisebenzayo. Yazi nxa kuthiwa une headache khona manje, I want you to do this practically. Ilizwi likaNkulunkulu liphuma wena lingena ku headache yakho. Wena uvuma ukuthi leli lizwi leli nxa likhulunywa liyangena. Nxa ilizwi lithi akahlulwa lutho uThixo, wena ngenhliziyo uthathe lelo lizwi ulikholwe ukuthi akahlulwa lutho uThixo. Akahlulwa ngani? Akahlulwa ngeheadache yakho. Akahlulwa ngani? Akahlulwa ngokuhlupheka kwakho. Akahlulwa ngani? Akahlulwa ngokungabi nokuthula ekhaya. Akahlulwa, yazi yonke into iyalunga. Nxa silalela ilizwi kulunga nasekhaya. Nezinkomo ziyalunga. Ngisho nezinkukhu ekhaya ziyalunga ngaleli lizwi leli. Ukhona omunye umama evenda kuthiwa wangena ekhaya omtholile lo Jesu. Uthi ngabona kungathi namaspoon namafork namaplates asho athi ingcwele. Kungathi enye into enye nenye ingcwele. Athi ngingena e-lounge yami ngibona amasofa ami ngibona ukuthi angcwele ngokuba lo Jesu uncwelisa yonke into. Hallelujah. Kodwa amandla alapha ezwini lapha. Hallelujah. AbaseRoma chapter 1 verse 16. Anginamahloni ngevangeli lingamandla kaThixo okusindisa bonke abakholwayo, abaJuda kuqala namaGreki. Hallelujah. AmaJuda kuqala nabaSwati. AmaJuda kuqala nabaTsonga. AmaJuda kuqala nabavenda. Anginamahloni nevangeli ngokuba lingamandla kaThixo. Hallelujah. Namhlanje sifuna ukukhuluma ngaleli vangeli leli. Sifuna ukukhuluma ngalo ukuthi lavela kuphi esiphambanweni. Ivesi lethu lokugcina abaseKorinte yokuqala chapter 1 verse 18. Hallelujah. AbaseKorinte yokuqala chapter 1 verse 18. Linamandla igazi likaJesu, lona linamandla igazi likaJesu, lona linamandla igazi likaJesu, ngoba langithethelela isono sami. Verse 18. Ngokuba ize kwababhubayo indaba yesiphambano, kepha kithina abasindisiweyo ingamandla kaThixo. Hallelujah. Ize indaba yesiphambano kulabo ababhubayo, kodwa kithina abasindisiweyo. Yazi nxa sikhuluma ngesiphambano, umkhulu uthi kungathi we are switching on. Yabona lapha emuva kune switch. Singaswitcha khona lapha igezi ihamba yonke le ndawo. Kwaba nama lights. Singakhuluma ngesiphambano kuphela, sithinta amandla kaNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Ngokuba esiphambanweni kulapho kunamandla khona. Kulapho amandla ethu avela khona. uPaul uthi anginamahloni nevangeli ngokuba leli vangeli leli lingamandla okusindisa bonke abakholwayo. Hallelujah. Kuthiwa abaRoma abapristi abakhulu behlezi bemhleka bemangala ukuthi ukhuluma ngani Paul. Khuluma ngoJesu. uJesu sambethele esiphambanweni. Ufile uJesu. Wena usitshela ukuthi kunamandla ngalo livangeli likaJesu, unamandla njani ngokuba ufile? Hallelujah. What was made foolish of the world was God's wisdom. Hallelujah. Ukuhlakanipha kwelizwe uNkulunkulu wayenza ukuthi kube domu. Ubudomu belizwe uNkulunkulu wayenza ukuthi this is wisdom. Hallelujah. And le ndaba ayiqalanga namhlanje. Iqalile kudala abantwana base-Israyeli base desert ngale.
uNkulunkulu, they were complaining. Angithi sizwile ukuthi kumele siqale ngokubonga. Yazi uNkulunkulu ezulwini ubebaphekela ukudla, abaphekela imana every morning when they wake up. Manna was falling. Kodwa bangabongi. They were always complaining. They even went to an extent yokuthi must sikhathele ngokudla lokho uNkulunkulu wakho. Hallelujah. Amen. They walked for many years without changing shoes, without changing clothes. Just in issue. I can only wait for a next 5 years. But for many years, abantwana baka Israel in the desert, they were wearing the same shoe, the same clothes. And they started complaining. But yasikhathele man uNkulunkulu. Hallelujah. Yazi namhlanje nxa umuntu edlile esuthi uyathi uNkulunkulu akekho uNkulunkulu man. We are there is what in evolution. We are coming from baboons. That's because we have enough food in our stomach. But when we are hungry, that's when you will understand. Ukuthi there is a God. Hallelujah. Abantwana baka Israel ngokungabongi uMoses wathi manje ngiyenzani? Athi ngeke uNkulunkulu. uNkulunkulu athi kulungile. I'm going to make a plan. An imaginary redemption plan. Wathi Moses thatha inyoka lapho ibeke. Inyoka yesikhombisa. Uyibeke khona lapho obhekayo kuyo. Bekunezinyoka bekuneziphakuphaku akazuthi iphakuphaku yini yona ama black mamba lawo bezikhona lapha emhlabeni zilunya abantu. uNkulunkulu athi nxa belunywa ngenyoka mababheke le nyoka isesiphambanweni bangabheka kuphela bazosinda. Do you know the very simplest method ukuthi wena ulunywe ngenyoka? Ngiyaxolisa ukusebenzisa sisiwami ngiyaye ngimsebenzisa ngokuba ngiphakamisa amandla kaNkulunkulu. Usisi noNhlanhla walunywa ngenyoka ngesinye isikhathi one-phone wathi mfundisi ngazo ukuthi awushem ngamthandazela sabiza amandla kaJesu. Hallelujah. Sukuma sisiwami, sukuma bakubone sibonisa amandla kaNkulunkulu. Nangu uyaphila namhlanje. Yazi the simplest method uNkulunkulu wanika ukuthi ungalunywa ngenyoka bheka isiphambano. Do you know on that day many people died. Kwafa abantu abaningi ngokungafuni ukubheka because they despised. But sulunyiwe lapha sizwa ubuhlungu wena uthi sibheke isiphambano sizophila njani? Ngokuba abantu bafuna into ebonakalayo, bafuna ukunyakaziswa. Singabiza abantu ukuthi bafole lapha sithi hey iwa bafuna khona lokho. Amandla kaNkulunkulu asebenza noma uhlezi noma uyenza uameni khona lapho. Ilizwi likaNkulunkulu ngokuba lingamandla lisebenza njalo. Hallelujah. uPaul uthi uKristu akangithumelanga ukuthi ngibhabhathize, umthumele ukuthi ngishumayeze isiphambano. Hallelujah. Ngishumayele ivangeli, not with wisdom. Aletshumayelo I prepare. Asihlali sagugula sacheka ukuthi namhlanje ngiyokhuluma ngani. uNkulunkulu nguye okhulumayo. Amen. Hallelujah. Mina ngiya kuye ngithi Jehova njengoJeremiah. Hallelujah. Ngithi Jehova mina ngingumntwana angikwazi nokukhuluma. uJehova wathi kuJeremiah ungathi umntwana ngokuba wena uyokhuluma kuzokhuluma mina kodwa ngizokhuluma ngawe. Hallelujah. I'm going to command the word. Manje mina ngiyaphambi kukaNkulunkulu ngithi Jehova command the word. Command the word. Ngingakhulumi okwami. Ngabe ngikhuluma okwami bengizothi hey ngifuna imali lapha. Ngizothi bathi kona ibuyani nezinto sithole imali kodwa ngifuna imali yakho. Ngifuna uphefumulo ukuthi umphefumulo wakho usindiswe, ukuthi ekhaya kube nokuthula, ukuthi izinto ekhaya zilunge, ukuthi ilizwe laseMarithi lilunge. Hallelujah. Lingabizwa ukuthi it's a dangerous world mama, kodwa nxa uJesu ekhona
it will be a village that is known for Jesus. Kuthiwa lapho uJesu wahamba khona udumo lwakhe lwagcwala yonke indawo. Hallelujah. Leli vangeli silishumezayo izolo besisemsholozi. Udumo lukaJesu lusele emsholozi. Sisazoya eMariti nakhona sishumayeza. Laba abantu babuye ngokuba udumo lukaJesu luseMariti. Hayi udumo lwami. Angifuna ukuthi kuphakanyiswe mina ngiphakamise isiphambano. Ngokuba lapha esiphambanweni kunokuthula. Lapha esiphambanweni there is a solution for your life, my brother. Hallelujah. Angazi ukuthi mhlambe uhambe izwe lonke. Ngesinye isikhathi uyahlala ekuseni uvuke ukhale uthi na iproblem yami izophela nini na. Mhlambe uyabhema nama-drugs kodwa ufuni. Uyaphuza netshwala kodwa ufuni. Uyaphuza nedaka kodwa ufuni. Awazi ukuthi uzoyeka njani. Namhlanje kunemandla lapha. Namhlanje kunesiphambano. Simile lapha. Kunegazi eliphumayo. Liphume emthonjeni. Liphuma emzimbeni kaJesu. Bambethele esiphambanweni. uMary ekhala athi umntwana wami. Kodwa uJesu kuthiwa wamemeza wathi kuphelele. Hallelujah. Omunye wacula wathi kuphelele.